isinkwa. Memenzi. Hello. Awuze la mshana. Hello. Mshana awusho isinkwa sihlangaphi la? Oh, I know. Isinkwa sekubase ngesenga vele ngibisa nje ngesitolo. Oh, uthi wesenga sona isinkwa manje? Yeah. Awuphuthume mfana sekulambekile. Okay. Bese libe ngibamba umoya ngamanzi. Konko la ekhaya. Konko. Sawubona ma. Yeah, sanibona mkhulu njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nawe. Uma ngamsiza ngani? Bengisacela ukubuza mkhulu aninawo ngibheke okuyitohwana la ukuklina noma ukuwasha. Makukhona okukhona. Oh, hayi ma, angithi umuntu uzokusizwa umalume ungaphakathi. Konko la ekhaya. Ntokazi. Unjani ntokazi? Hayi siyaphila bhuti njani? Hayi ngkhona intokazi ngingayisiza ngani? Hayi bengihambe ngifuna lana bhuti uyabona ngihambe ngicinga nje ukumsebenzi okuyitohwana okuklina mhlawumbe okuqoqa la endlini ngiyabona ubhuti muhle nomuzi wakhe. Hayi kona ngisebenzile wona lo muzi ngawakha from the bottom to the top. Hayi ubhuti usebenzile impela. Ubhuti ngabe usebenza phi? Oh ngisebenza phi? Ngisamile kwamanje kodwa kona nginokushaya amathenda. Mathenda usho kanje ubhuti? Yes. Manje akusho intokazi le enhle kanje eyakabani isibongo futhi igama layo ubani? Oh hayi uMadlamini ke lo Zinhle wakaDlamini. Awu Madlamini. Awu wazwa muhle intokazi. Ngiyabonga bhuti. Oh I know sisi igama lami mina nguSkhumbuzo GUMEDE. Awu phakathwayo qabe bangazitha. Indoda ayiqedwa. Ezendoda ayiqedwa. Yabo indlela okusho ngayo nje nkosikazi. Ngathi uyazi ukuthi la ngaphakathi besidinga umuntu. Kahle wena ungilethelwe abaphansi. Usho kanje bhuti? Ngampela Madlamini. Ayi ungangena ngaphakathi la. Ayinako ukuyicinga ngathi ngomfana. Yamkhulu. We boy bengithi ngicela ungilethele isikhwama lana khona engikutholayo ngiyakuthola kuyitoho la kwaGUMEDE number ukuphi ekhaya? Oh la is number 40. House number 40. Yebo kulomgaqo bese kuwona. Okay ke mkhulu. Okay hayi ungangena ngaphakathi. Yabonga. Hayi ntokazi iwona ke lo umuzi wami wonke lo umuzi wami wonke. Muhle umuzi wakho. Hayi ntokazi yabona kuzobuklina nje lana uthinte lapha nalapho okodwa kwamanje umsebenzi wakho nawo owashing ukuthi ngitshengise iwashing. Kulungile lapha. Ali. Go ngibisengwe. Eksay mata, eksay buka, mata, Mncane,
Hayibo. Kwaze washisa. Hayibo lofana akasabuyi manje ngeke kaze kalamba. Yes. Malume. Mshana wenze njani? Kulo mfana malume. Malume ufuna umuntu nkonzi. Ufuna ukubamba inkunzi. Ufuna ukubamba umshana wami inkunzi. Uphi? Yes. Uphi? Yes. Ngikhombisene uphi? Yes, malume wasa. Uphi? Wasa. Uphi? Uphi mshana? Uphi mshana? Uphi? Hayi malume ngimshiyile. Ngimshiyile ngoba ngigijime kakhulu. Bebekaza ngigijima kakhulu ngasusela. Umshiyile? Hayi ngimshiyile futhi. You sandpost. Ngimshiyile malume Springbok. Hayi uzohamba esinda lo mfana lo. Hawu uzohamba esinda ngempela. Asambe sengaphakathi. Hayi ngaza ngifike malume. Uyabaleka. Angihamba. Oh, ikhona le house number 4. Athi ngifaka. Go. Go. Aw. Ngana menze. Oh. Menze. Menze malume. La ngathi khona umfana umngane wakho omnyama angazi umngane wakho yini kodwa la nyakhona umfana wakho Utsofuna mina. ayangazi ngibona ngathi mhlawumbe umngane wakho awahamba umbheka. Akusephi ndoda. Hey. Isephi. Malume. Ngomfana phela lethu ufuna mami inkunzi nje. Ile mfana akade inkunzi. Isona sikhathi uyena usezilethile. Uzilethile. Unesho uyena Malume malume ngaka manje nje umuntu ufuna mami inkunzi. sengisho ukuthi umbonile Boss uyena malume. malume Uyena nje. umbonile Uyena nje. Yo lapha uwena baba umshana inkunzi inkunzi mshana kuyena lo Uyena. yawa ubaba inkunzi Ngibambi inkunzi. awuyibambi inkunzi lesikhwama lesi isikhwama samahambo lesi Imingani yami lesi sikhwama baba letha hayibo. ingane yakho la Ingani yami la kanjena uqonda ukuthini manje mawuthi njena GUMEDE ngoba ingani yami lena. Uma lona. ayo Malume. bese umgulukudu asingene khona ngaphakathi yobe mshana manje awusho ke mshanami umfana uzame kanjani ukubamba inkunzi Malume umuntu uzobamba inkunzi uyambona. Ngiqale ngokuya esitolo ngiyothenga isengo. Walokho engijeqeze, lokho engijeqeze nje ngehlolo khozi. Ngaphuma ngathi 10, wathi 10. Ngathi 50 wathi 50. Ngathi 120 wathi 120. Malume wangixina befuna ungibamba. Okay uyibamba kanjalo manje mfana awusho manje nawe ubusumlandelelani kangaka uzumjaha Hayi ukuthini bengifuna ama direction yabo malume. Ngasi ngiyamgqula wangafuni ukuma yabo kanti mina ngifuna ukwazi ukuthi ngikahle ngiyaphi ngoba le ndawo yala angiyazi. Ngamjaha ngikhatha date njengoba esho ukuthi yena bebaleke ngibe ngimjahela ukuthi ngazi ukuthi kahle mina ngifuna ukuyaphi. Uze kumawa Ngize ngimami ngizoletha isikhwama njengoba dubona nje ukuthi ade ngiphethe isikhwama. Isikhwama samawa okay I know Ungamanga. I know ngiyakuzwa bana madla mina ngicela ungiphi indlebe thina kancane uzoba awumanje awusho manje ngabe ingane yakho ngempela vele le Yebo ngikuna ungangibuza kanjani kodwa into enjalo umntwana wami. hayi ntombi ngiyayibuzela nje All right. why all right manje awusho i-DNA test usowayishaya ngane Uyangidida ke manje mnguni i-DNA test kanjani futhi manje ngoba phela umntwana wami uzalwa yimina.
Oh, cha phela sengisho ukuthi ngoba manje i-DNA test ngoba akafani nawe. Hayi phela ufana noyise. Ufana nobaba wakhe. Ufana nobaba wakhe. Kafunjani ubaba wakhe manje? Angizange ngimkoni. I know angiholo so mama. Oh. Asino singangena.